Ngiyabonga mphathi ohlelo. Ngokungabambezeli nje. Cela ukubingelela okukhethekile. Inkosi yesizwe. Nondlunkulu. Ebese ngibingelela induna zonke. Phakathi esizweni. Ngibingelele insizwa zonke ikhona. Ebese ngibingelela omama nezintombi. Ngibingelele umphakathi wonke okhona. Sizwe sonke sakaMakhanya. Namhlanje ngicabanga ukuthi usuku oluhle. Cishe ngabhimba. Cela ukubingelela umfundisi. Babugumede bengizoshawa. Aniphela abafundisi bona abasikhulekelayo. Ubona simile nje sisaphila umthandazo. Sikwazi ukubashiya. Kuncane engikuzele kuba ngize kophakamisa umhlonishwa omkhulu esimaziyo embuthweni African National Congress kuma ranks athile kule nhlangano. Simazi futhi ngamavakhe kuhulumeni osephathe eindaweni eziningi kakhulu osuka kwi-army la nakhona waye udokotela. Fisa ukusho futhi ukuthi uke waba MEC wakwa health la KwaZulu Natal. Waphinda waba usihlalo weregion wokwe ANC eThekwini. Namhlanje ungu-deputy minister ku-national ngolukazwelonke ubaba uDinangwe wakhona la Embumbulu. Cela abaDinangwe uthathe ithuba. Ngiyabonga. Ayihlale phansi bamba umthetho. Ayihlale phansi bamba umthetho. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Siyabonga kakhulu kuba phathi bohlelo. Ngibingelele ngokuzithoba inkosini yethu Nguni, ngibingelela uNdlunkulu Hlomuka, sibingelele umntwana inkosi yethu uLusanga phakathi kwethu. Ngibingelele abefundisi abakhona beholo baba uGumede. Ngibingelele induna zamakhosi wonke akhona hayi nje induna zakwaMakhanya kuphela, nezinduna ezikhona sezithuliwe. Kukhona nezinduna zasesimahleni ngaphansi kobukhosi bakaMkhize. Kube mhlambe lezi induna engakaziboni ezikhona kumakhosi angomakhelwane wethu, amakhosi akamaphumulo, amakhosi ase akwaThoyani, inkosi uHlengwa nangapha nangiphethwe ngakhona enkosini uLD uMkhize. Sibingelele osomabhizinisi abakhona phakathi kwethu la ngaphakathi kwethu. Sibingelele umphakathi wonke. Sanibonani. Ukumenywa nje eNdlunkulu ningakuthathi neze njengento ejwayelekile. Ukuba khona kwethu la sabantu nje phaqa. Asibone sibaluleke ngendlela esimangaliso ukuthi inkosi isimeme sizoba ingcenye yalomgubho obaleke kangaka. Bengifisa ukuthi ngikhulumele emazwini ukuthi abantu ababaleke kakhulu laba abasendlunkulu amakhosi ethu engangokuba lento ekhona la Embumbulu ufuna siyikhuze yokubulawa kwabantu nje kalula, kodwa yasithinta kakhulu uma kubulawa induna yakwaThoyana. Ibutho la enkosini lalikhona lapha liyo lekelela. Kwabulawa induna yasenkosini yasesimahleni, nakhona ibutho
laliphume ngobuningi balo kwaze kwafika nabantwana abasendlunkulu ngoba imbumbulu ayincane neze ebukhosini bakwaZulu. Ngakho ke obulela induna usuke ehlokoza inkosi uqobo. Usuke engagcini ngokuhlokoza inkosi ehlokoleze nesilo. Ngakho ke akuciphe lokuthi ke babhuqabhuqa abantu bese beze bedlulela naseyinduneni. Ngizophakamisa ukuthi ukuba khona kwethu la ebukhosini bakwaMakhanya sizothakasa sizobongela inkosi yethu ngeminyaka eneyigubhayo yagcotshwa uNkulunkulu lenkosi ukuthi siphathe. Ngakho ke asikwamukele lokho ukuthi uhlele esihlalweni usiqhoqhobele kwakusho isilo sethi ngimqhoqhobe siqhoqhobale emakhanya siqhoqhobale nguni usiphathe usiphathe impela nathi ke masivume ukuphatheka asivume ukuphatheka bengithi nje ke ngithi ukudlula kwelijikayo nduna zenkosi anosilekelela ke libize nje imbizo ke nisifundise ngoba kuyephazamise njengoba sekushiwo umphathi wohlelo ukuthi sifike emcimbini angakakuboni kwenzeka la kodwa kuhle ungakuboni ukuthi kube khona nje abantu abagqoka igqoko bengazi noma kukhona amakhosi lapho nebehleli khona kube ngcono ungasigqoki ngoba othola ukukhulunyiswa ngoba kunenkosi. Ngakho ke sesa ukufunda nje okusho ukuthi yena ngowinsizwa uhamba phathi emphakathini isigqoko sigqoka mosusendlini awusifanga ngoba ngeze ukuthi uhleli khona amakhosi. Number 2 ngike ngaba nginenhlanhla ngangena endlini yenkosi lapha ngaphakathi into yokuqala ofanele uyenze bongethi siphi isihlalo senkosi ngoba kugcwele osofa abaningi la usigade isihlalo senkosi ungabe uqhoqhobala nje uhlele esihlalo senkosi usigade ngoba kwezinye indawo omngoni nenduna kuye kube lula ke ngala ngakithi mawuzobona ukuhlala kuphi ufike nje kunjalwe ukhukho kugcwele izincansi endlini usebona njengoba kunesihlalo esodwa nje esenkosi. Manje mekunosofa bebaningi nje la njengala ekhaya nje kufanele ubuze ukuthi ikuphi la kuhlala khona inkosi ukuze ungasondeli ngakhona. Inkosi mawukhuluma nayo ukhuluma sengathi mawukhuluma nenkosi kube ngathi ukhuluma nomunye ongekho lapho uthi bengifisa ukubuza ukuthi inkosi ngayilethela nokuthi nokuthi asebenzisa igama nje usudlile wena hayi inkosi uyayigudla isungeze uthi kene ngifike la njengoba ngibizwe inkosi angazi noma inkosi sangidinga yini ubukhuluma nenkosi ngize lana nje ngizobuza ukuthi mhlawumbe inkosi sangidinga leyo nto leyo into ekhona noma nje singahloniphi nje ngobukhosi singazi ukuthi ke kumi kanjani sihloniphe sazi ke so ngiyacela induna ngoba silekelele kae sikwazi ukuthi ke sihloniphe ngendlela okuyona yona kodwa ke ukuhlonipha kwenkosi ngizoyibiza ngokuthi inkosi uKay ngoba nakhona lokho ungaliqedeleli igama layo angiyona mina imbongi ngeke ngivunyele ukuliqedela igama lenkosi ukuthi Nkosi yesizwe mesihlonipha ubukhosi bakaMakhanya ngifisa nabanye bakuthole lokho asihloniphe inkosi uKay ngoba esesihlalweni sihlonipha ukuthi uhlele esihlalweni esahlalwa amakhosi amakhulu ngaphambi kwakhe. Inkosi uKay sihlonipha ukuthi ngelinye ilanga ophuma esihlalweni kungene ozohlelwa ngumndeni ngokuhamba kweinsuku. Size sihloniphe ngokwesizulu ohlele esendeni lomzukulu wenkosi ongakazalwa ukuthi isihlalo sihlonishwa hayi ngalokhona sihlonishwa ngokuthi sadabuka kanjani isihlalo. Ngiyafisa nje ukuthi sikhumbule ukuthi kunamakhosi ala kuleli khaya inkosi uLgobe inkosi uMthambo inkosi uMakhutha nabanye ababe ngamakhosi aleli khaya nababe abafowabo beinkosi ababe khona. Ngixoxele into Nkosi yesizwe eyavela ngiseyongqongqoshe wezempilo ngapha enquthu saqamba ikliniki salibiza ngokuthi uthathe zakhe clinic. Inkosi eqanjwe ngalolu gama yangibhalela incwadi yathi wedlomo ngeke ngize ngingene kulelo clinic nize nishintshe igama lalo libe igama elikahle
ngabuza ukuthi inkosi ichaza ukuthini yathi yingani lapha kungabhalwa ukuthi inkosi thathe zakhe clinic. Kwakujule kakhulu lokho bantu bakithi ngoba namanje abantu bahamba la bathi ene uya kuphi na hayi ngesibhedlela kusiphi na ngiya eKing Edward. Yini kube lula ukuthi ungasho ukuthi ngiye Edward kodwa kube lula ukuthi ngiye eMshiyeni ungasho ukuthi ngiya ePrince Mshiyeni Hospital. Le nkosi uEdward yayinkulu kangakanani yamangisi ngoba kwakwenze njani yona sihloniphe sithi ngiye eKing Edward. Mengisuka eKing Edward ngiye eMshiyeni kodwa usho ukuthi kwakuhe omunye weNgqalabutho kwakwenye iPrince ekhona eyayiphethe KwaZulu. Lana ke ukhona bantu bakithi inkosi yesizwe isibhedlela esashintsha igama laso sasibiza ngokuthi uKing Dinizulu. Sashintsha isibhedlela sasePangeni sathi uQueen Nandi oku Ndlovukazi yazalela isilo ilembe eqama emalembe. Khona isibhedlela sisibiza ngokuthi inkosi Albert Luthuli. Kungani ke ngishiya ke baphathi bezemfundo ngoba ke ngengene kakhulu lapho. Into lengaba nzima ukuthi la ngezansi kwethu liguquke leligama kuthiwa Inkosi Lugobe High School. Yini into enzima la? Ngoba kufanele ukuthi yene abantu bazi ukuthi lolugobe ubani lolugobe mhlambe wayishanela lapha kaDlomo noma wayekade lusa inkomo zakaDlomo. Hayi